Mabunjwa namabunjwa kazake esiqumele sabashaya abanyomaskandi. Mabunjwa namabunjwa kazake esigiyena sabashaya abanyomaskandi thina. Mabunjwa namabunjwa asiqumela sabashaya abanyomaskandi. Sabashaya abomaskandi seshaya indondo kumantshontsho. Sabashaya abanyomaskandi seshaya indondo kumasatna. Sabashaya abanyomaskandi sayithatha indondo kumasapha. Mabunjwa namabunjwa kazake esigiyena sabashaya abanyomaskandi kabuhlungu. Ujabula unolwazi kwamgobhoze ndodo wathi mnandi ngoma. Ujabula umfana impela wanjani wathi mnandi ngoma. Ujabula umbhalo wakamayaba emzimbulu wathi mnandi ngoma. Ujabula umthozi semnandi wathi mnandi ngoma. Ujabula uhalalisa newakamjembe enkandla wathi mnandi ngoma. Ujabula usamele wagwalozulu wathi mnandi ngoma. Ujabula usibunda intuba wathi mnandi ngoma. Ujabula uxola ngantombele nkulu wathi mnandi ngoma. Ujabula unomathembu akambuyisa eyidalukulu. Ujabula uzamo wakamekho Chepsi wathi mnandi ngoma. Ujabula uhamandwa amasango awuyejosi wathi mnandi ngoma. Ujabula uThabani wasePietermaritzburg wathi mnandi ngoma. Ujabula uNkulule wangubane eCatholic wathi mnandi ngoma. Ujabula uNtozo wakambatha eFred wathi mnandi ngoma. Ujabula uNonhlahlwa Mthetho eDuhlu wathi mnandi ngoma. Ujabula uMbekezelwa kaNkosi eDumbe wathi mnandi ngoma. Ujabula uMathothla usenza umfana wahamba ePiet. Ujabula uSiyethemba akamncube impande wathi mnandi ngoma. Ujabula uBheka umfana wamkhwanazi wathi mnandi ngoma. Ujabula uThotho umfana waseThembisa wathi mnandi ngoma. Ujabula uThula noKanale wathi mnandi ngoma. Ujabula uNongoloza umfana wacingana wathi mnandi ngoma. Ujabula uMthobisa kaSithole wathi mnandi ngoma.